So uMayeni, umfazi wesibini kaMusa Mseleku, ucela ninake ingane zenu ezimbi, niyeke ingane zakhe. This happens after uVuyokazi Ncweni, 2 times baby mama of Mpumelelo Mseleku, ndiyasola ebesiya phaa ku 3 times baby mama. She posted a picture of her and her son uNzulu days after his birthday, and the grandmother commented with happy belated birthday. Khanizivele ngogweni. Xoxela indaba ningayibuzeli. Hey, siyahlukumezeka lana ku Facebook no Instagram. Kulokhu beposte isithombe sika Nzulu ubhuti kaSinga. So ilanga baposte ngalo, abapostanga ngebirthday yakhe isithombe. uNzulu ke ingane yami nayo. So awukwazi ke mawupostile ukuthi ngingasho lutho ngengane yami. Amakhehla monke lawa omabili. Hey, angazi usisi engingamazi ngoba ngishilo ukuthi happy belated birthday khehla lami. Hey, siswa abantu. Angazi bani noma umagayise noma umahayise whatever, kodwa kuyinto ethi mayiyele lapha ngoba ngisakhumbule kahle. Wanyuka ngami bongafunga ukuthi hayi ingane eyakubo, ethi nje ngikhunjuzwa social media ibirthday yengane ubheke nje angazi lutho. Musani ukusihlukumeza kanjena bakithi ngezinto ezinganifuni. Abantu bathatha izinto zabantu kube izinkinga zabo, bazenze kube ngazuthi ke manje nake hayibo, hey bafuna usilawula, nina nifuna usilawula la. Umuntu ufuna ukukulawula ngezinto angaqondene nazo, uxake ukuthi lona ungenaphi ngoba lengane kuyona nje yaku ngithi ngiyabheka ngoba asazani nje uze wathi ngoba sathatha impilo yethu sayifaka la ku TV bayangena. Ngathi mina uyayazi ibirthday yale ngane ukuthi inini. Awucacise yakini kanti lengane uze phela ngazi ngoba phela ngingaphinde mhlambe ngisho lutho ngoba phela ngeke ngingasho makuthi kusayile ewe yami ingane. Hayi banyuka abantu ngami. Ngasho ngathi hayi ngeke inkosi yami ngaphendula. Hayi mina ngizoniphendula guys uma ngabe nihambe ningifake ezintweni ezingahlangene nani nokuphambanisa izinto nje futhi. Ngoba umuntu uma ngabe enenkinga nabanye abantu musani ufika nihamba nisifake ezindabeni zezingane. Izingane ezami njoba kuyizingane zikaMpumelelo ukuthi kwenzekani kubona akuhlangene nami phela. Noma ngabe kubuhlungu noma ngabe kunjani, yes nami ngumuntu wesifazane kwakuzoba buhlungu nami kumina njengoba kwakubuhlungu nami ngawengane into eyenzeka kuyena. Kodwa lokho akusho ukuthi manje nafanele nisithathe noma kanjani ngifuna ukusilawula. Kufanele sizwe ngani ke manje ukuthi akusho kufanele ngingasho ukuthi happy belated. Fanele ke manje ungitshela ukuthi hayi anikwenzi ukuthi awuyazi inkinga yabo, angiyazi nami inkinga yabo, and futhi nizosifaka nje intweni angikwazi angihlobene nawe angazi ukuthi ungibone lapha ku TV akusho ukuthi usuyangazi ngalendlela yokuthi ke sekufanele ungitshela ukuthi ubheke ngikhunjuzwa social media ukuthi birthday yengane, kanti phela ibirthday yengane ngiyayazi ukuthi yini. Guys musani ukusiphatha kabuhlungu kangaka ngempilo yethu. Yebo niyayazi leya elapho, kodwa lokho akusho ukuthi phela seniyazi ukuthi siphila kanjani. Ake nihlukana yabona nje ingane nzami, ngiyacela bandla niphume kuzona lezi ingane nje azihlangene nani. Akubhulisha usingabakho ngelinye ilanga senikhuluma indaba yoNzulu. Bakithi ake nibenze nje abantu bakhululeke, mabepostile bakhululeke, engasuka umuntu nayo nengane yakhe embi bese emva kwaloko azophawulo uthi uyabheka awilokhile neprofile yakhe ngoba uyazi ukuthi nje bandla unezingane zakhe naye ezimbi. Hayi guys yekani izingane zami bakithi, uma benenkinga bakithi nabantu musani nje ake nikhululeke abantu bakhululeke njengani.
ngeke Zoe ngize ngikuignore uma ngabe uzophawula kwento, especially yabo awukwazi ukungitshela ukuthi ngikhunjuzwa u-social media ukuthi i-birthday yengane ngibe ngiyazi mina ukuthi nini. Ingakho kade kufanele ngikuphendule ngikubuze ukuthi uyayazi yini ukuthi wena nini i-birthday yengane. Ngithi mina ngiyayazi vele ukuthi nini. So uyabona ukuthi funa phela kwesinye isikhathi umuntu ukuthi noma uthule phela umkhumbuzo ukuthi listen ayihlangene vele nawe phela le ndaba ingane. I-birthday yengane mina ngiyayazi ukuthi inini. Musukwenze ngazi ukuthi yakini lengane uzenza into lokhuzayo ezoloku ihamba iphawula. Hey. Hi fam, welcome to Pop Culture Daily News. Ninjani Umayeni ke ngoyena mzalo nenyani bethuna. She never participated in Mpumelelo's decisions. In fact, wayengokuqala and yayingoyena yedwa onqanda uMpumelelo esithi makaye kudlala ngabantwana babantu, and also warned uVuyo and everyone else that uMpumelelo isn't ready to be a husband and a dad, but they continued ke bamithela. Uweske longo uVuyokazi oko ekhulisela umntwana wakhe wokuqala wade wamdala ekhulisela ngumayeni. Now people want to act like it's her responsibility to foster a co-parenting relationship. Noba ibeyazi ibirthday bayibinini or ibingekho nini, waze watsho sekulate ukuba happy birthday, wathi happy belated birthday, mangangcothuki into kuye. Go attack uMpumelelo who didn't even post his kid on his birthday. Into ayaziyo ukupostela lamntana umhlophe, into ayaziyo, and noba ubakhalele na aba bakaVuyo. Lamfana guys nimnika ipower, niyamsupporta niyampavela, but into ayenzayo ibhlungu and we should be attacking her, not umakhulu. Ukhumbule ukuba umakhulu wayengabambanga sibane ngokuba besenza unzulu. Ifensi zikaVuyokazi ke ziyandidika, especially ngoku caba uPrincess ungu-Innocentia. Niyadika futhi nina. Unyanisile umayini xa esithi iindaba zabo asizazi. What we know is that uVuyokazi wamethela uSibindi umntwana ubani umhlophekazi, akatshatwa, wathenjiswa uba uzoba umamkhulu, waphinda wamitha again after uTirelo. Nathula ndithi uTirelo wam-overtaker, wahamba wayothatha i-ex-husband yomntu, sabona selotyolwa. Ayasebenza naleyo. Zange sithi kahlale phansi sisV uzihoye nabantwana bakho ukhe uthathe ibreak, especially after i-turmoil that you've been through noMpumelelo nezi-girlfriend zakhe. Sithetha nje ubhizi nomlungu, but ke uzosibonisa lento sifuna uyibona. But good for her, we celebrate her glow up and her success, but let's not be too blind to her shortcomings and mistakes and make everyone else villains. Dichilo ke ndibetheni, but don't forget to hit the thumbs up also, because I know you loved this video. I'll see you on the next one. Bye.